Sure, yeah sure. Amesotsha mawuthanda ungangibiza ngecommand business ganga sekasa kudlalila ngepatron ngeza nge9 ngishaya nge16 ebaba ngikhatha angifikanga ngesikudwa kodwa bebusa ukuthi ngifele lapha ngifikise kwebhofa leliphume ngenkane kitchen sanokuthola kudlula lona khona la estradini bebashomini amabathi le phandele ejardini ngingumshayeli wabagibeli imali kuqala phambili nami nginama big dreams that's why ngivele ngirapper ngibe serious vele usaluba ipen ukuthi simangibhala ngawiline soze wasinda noma ngakufaka coffee okay ke awuthi ngiphume lapho ngase ngiphethe nalaba bawork bangase bangifune no cash kuse balenhlek mina ngepunch grand as fuck ngahlela boma 1 and 2 vele ngidanger gefaro noma unganginika impahla esintsha awusose ngashintsha ngisho nebeef ngidla yonke emathambo ngiwaphosela isintsha vume nabo Germany bathi vele ngifike bezisha lempahla sinukise kwaBob Maliko ngitshintsha amakiya labane garden khona ngizosibambela ithanga amakhona ama parent kule ndawo hayi ngiyadlala igama uchest nje yestradi nawe phaka mama uthanda